Yebo. Alright, hayi njalo ayijikile uma isinje. Ngiphinde ngiyithinte futhi lento. Ngamabo ngiyithinte lento ke. Ake ngithinte isimo somuntu ongcolise igama labantu bakini. Ukhulume ngomuntu ongcolise idlozi lakhe. Umuntu ongcolise iphakade lakini. There are many ways yokuthi umuntu angenza leyo. Let's use the most simplest thing. Wena uthakatha khona la ekhaya, uthakatha ithambo lethu. Uthakatha umnombo wakho, ingane yakho, ingane kamfowenu, ingane kadade wenu, uyise, unyoko, okanye khona la umnombo wethu. It's even worse ke mawubulele. Worse mawubulele. Let's just use those. Because angifuni ukuzothi sisabantu la. Anginaso leso sikhathi. Yaw. Ocabanga ukuze lo muntu athola amasweet akhe. Kumele kwenziwe njani? Kumele afe naye. That is very easy. Oh, that's an easy way out. First nje thina silela ubuthongo wena, thina silela ubuthongo, siyahonqa, silele. Bese wena uzosiphazamisa ebuthongweni bethu. I always tell you, think about it in the physical first. Wena ulele lapha, ifika ingane ikuphazamise, wenze njani? It's even worse mawusathanda ukulala. Ebese umuntu afika azokuphazamisa ebuthongweni bakho. Mawucabanga kumele kwenze njani? Wena wenze njani? Always tell you, qala ngawe uyibuke ngawe qala. Then you'll understand the ripple effect. Manje ke lo muntu osenze lokho ke okanye wasihlambalaza laphana esigodini, wasihlambalaza ezweni. Uthi mele kwenziwe njani ngaye? Kwenziwa njani ngalokho? I'll always teach you to ask the right questions. Mawucabanga manje ubuze bani? Buze mina. Angena mina wakini mina. Soze ngabe wakini. Wesami isichawu akekho odlula mina. Wesikayisi isichawu akekho odlula mina. Ayizwa ke lo ndaba. I will always lead you to umsamo wakho. Always. Ngoba manje kuphendula ngiyakuroba. Hayi, niphile njalo niyaso.